Sanibonani babukeli emakhaya. Lo miphambi kwenu uLeon Gumede uphakathwayo Qwabe yeyeye Khondlo indoda ayiqedwa. Njengoba nazi eMzansi ukuthi inkinga esibhekene nayo ama drugs. And manje mina ngila eMgababa ngizobheka ama drugs. And mase ngiwafuna ama drugs ngiyawathola. So manje la ngizwile kuthiwa khona umfundisi onenkonzo yakhe ekhuphuka kakhulu. Iyakhuphuka. Yeah, so manje bengithi ake ngize la ngizombamba lo mfundisi ngithola lama drugs lawa ukuthi uyawasebenzisa ngoba manje iyouth iphelile nebandla liphelile umfundisi ekhuphuka nabo. Okwamanje asike sihambe somthola. Danko. Hey mfundisi. Umilo nama tactic okunoka. Siqinile isicapha. Mhlawumbe bekhona asimsekwena ngalo. Mina ngiqorelela izinto. Mfundisi lezinto kalwabi. Hayi sekufike qoshini. Mama. Yini iflasha? Waflasha. Ngalo ukuflasha popcorn. Kuflasha ntoni ngakade? Mama, akekho umuntu obhosha ngalesikhathi kushayilo past 7 manje. Abantu baqeda ukubhosha ngo past 6. Yini lo iflasha? Uflasha? Flasha into efana iflasha toilet. Into efana iflasha toilet ngakade. Okay, mama engathi ukuthi singene ngegiye limbi. Ngisacela uku-introducer. Igama lami nguLeon Gumede. Lo uKhumalo engisebenza naye for SAPS. Sifike la ishow Sizokuthola and sifuna ama drugs. And sizwile ukuthi la upastor udayisa ama drugs and manje sizofuna lona lama drugs. Ngabe unalo ulwazi lokuthi lama drugs uba kuyawadayisa la ekhaya? Buti apha ekhaya siyathandaza. Yilonto siyenzayo. iBhayibheli sifunde, sithandaze. Lonto siphila ngapha ekhaya. Singabaphathi bebantu. Ona niyathandaza. Siyathandaza kulemsi. Awubabuza incwadi abayivule esontweni. Mama umfundisi namhlanje yiphi incwadi enivulile namhlanje? Sivule uLuka. Hey! uLuka usebhema lento. uLuka angisakuthembi Khumalo, angisakuthembi. Awukhumalo. Angisakuthembi. Mangifuna ukuyithi. Mama, yini? Ndithathe ePareni ebengilithandazele emgaqweni. Uyithathe ePareni. Mama umfundisi oqamba amanga. Enkonzweni ubaqambela amanga. Niyakhuphuka nini? Zange ndaqamba amanga. Lento ndiyithathe ePareni ebengilithandazele emgaqweni. Uphi babona ekhaya? Hayi yandimazi. Inokuyothandaza. Mama, sifuna ama drugs sizosinikeza nama drugs. Apha amanye ama drugs. Aswazi sinama drugs apha ekhaya. Aninawo ama drugs. Siyathandaza apha ekhaya singabantu benkonzo Nkosi yami. Hayi. Cameraman. Advert. Mama, uzomkhipha umfundisi, uzowakhipha lama drugs. Asikho isidingo sayo yonke lento eniyenzayo. Kulungile ngizothetha. Umfundisi. Umfundisi ukhona. Ukhona umfundisi? Usetoilet. Uqale wathi akekho. Usekhona manje. Ama drugs nawadayisa la ekhaya. Uthatha umfundisi anganichazela kangcono. Asante umfundisi. Sekuyena umfundisi. Oh. Umfundisi. Wardrobe. Uyena lo? Amen. Hayi. Wenze njani emzini wami? Wenzani emva kwamakhethi? Ufuna emva kwamakhethi? Bengithandaza. Emva kwakhethi? Hayi ngithi phela mina ngithandaza emfihlakalweni. Emfihlakalweni? Yeah. Lalela ke mfundisi into ezochaphela wona. La uLeon Gumede lo, uKhumalo la. Size ngeshow la Sizokuthola. And sifamba sifuna ama drugs and la sizwile ukuthi wena la eMgababa usubaqedile abantu ngalenkolo yakho yokukhuphuka. Bonke abantu bazokhuphukela la enkonzweni yakho. So wena uyakhuphula. Manje mfundisi ngabe uyalazi ulwazi ukuthi ama drugs singawathola phi? Hayi cha nceke kwayi. Angikwazi ama drugs.
ngoba phela kuthiwa wena udayisa ama-drugs mfundisi ungasho kanjani ukuthi awuwazi ama-drugs Cha hayi ama-drugs angikwazi. Oh njengoba kuthiwa wena niyakhuphuka la enkonzweni nisuke nikhuphuka ndlelani mfundisi njengoba kuthiwa nje inkonzo yabantu abakhuphukayo nikhuphuka kanjani Cha Nceke wena ngeke uzu-understand. Lento inga-understand umuntu okhonza kuleli bandla kuphela. Kodwa ukukhuphuka kwabazalwane ngisho ukuthi ngibakhuphula ngibayise enkosini. ubayisa kanjani enkosini Bahlangane noNkulunkulu. kanjani Cha hayi ngibakhuphula kanje. Nayi into engibakhuphula. hayibo mfundisi khipha ubakhuphula nge-draw Hayi Khumalo hayi izoniphela lezi ngicela ukuthi ngiyibeke ngala kumina Khumalo investigation wena ngiyakwazi wena u-dangerous mfundisi yabona-ke manje angizibi ukuzodlala nawe yeso la size ngodaba olu-serious ngampela sizofuna ama-drugs and uzosikhiphela lama-drugs cha hayi ngachaza. Uyabona lezi throw lezi oyithola la kumina. Ithrow lezi ekuyisebenzisa ukuphuzisa abazalwane iwayini. ubaphuzisa nge-draw Yeah. Khumalo ukadlala yazi mfundisi uzosinikeza lama-drugs yeso aphi la amanye ama-drugs chief Sidinga ama-drugs hayi. Angikwazi ama-drugs. sidinga advert sidinga advert cameraman wenze sure ukuthi uyakhatha ayiveli advert haleluya awu hey mfundisi hayi-ke awusitshengise lawa amanye ama-drugs usangakephi Hayi lungi. Ngizokukhombisa. hayi usitshengise Ngizokukhombisa. asamba ungasheshi Nceke Nkosi ya awungasho into yenkosi sekukhuphuka nathi ya apha manje Hayi. Iwona. Khumalo afasi ngaka Khumalo hey maningi wona Khumalo wenzani Khumalo wenzani ukushala baba sobele sekwe-advert sina manje Ave ngifuna ukuzisinde kumele ngifuna ukuzisinde ukuthi ngazi ukwenza investigation egcwele baba ngithatha lama-drugs kodwa mfundisi mancane lama-drugs sifuna more drugs yeso baba thatha lama-drugs lawo bafake emotweni mfundisi ngizotshengisa amanye ama-drugs asambeni ngicela ukusala nalo uthatha abantu no asamba boss asamba mfundisi sodlala wena hayi woza cameraman ngizoyigada izinto wakhiphi ngathi usenza ilima lo muntu Hayi ngiphisa ukubhosha. khipha ama-drugs la Hayi ngiphisa ukubhosha khipha ama-drugs la Hayi. Khumalo umfundisi uyakhuphuka yini le ngathi cat usuwazi ney'nhlobo zawo asengisebenzi kakhulu kule department yabona wena Khumalo mfundisi we want more drugs baba we want more drugs asambe Ngiqale ukubhosha qala. ngeke ayikho loo nto le asambe ushengisa ama-drugs samba apha amanye ama-drugs ake angapha ikhohlakele le nceke no khipha ama-drugs ama-drugs Akhona. hey yini le Iwona la uncane. mfundisi engazi ukuthi wena awusakhuphuki wena usu-higher than higher ukhuphuke waze waba-higher usu-high manje Hayi anginjalo. nicahleke eBhayibheli Hayi, nicahleke ezwi lenkosi Anginjalo. Ikona lokho khona kuphela. yabona mfundisi le nkonzo yakho amanye futhi Hawu. Hayi Nceke. Hayi ngiyaxolisa. akusekho ukuxolisa asekuxolisa woza sodlala wena laphi Nceke egameni phela lenkosi egameni lenkosi nomsindisi Awu kodwa Yes. ngasanga etoilet. toilet la yeah ngifasa le Nceke okay awuba umfasa ngibe ngivala ishow Okay. babukeli emakhaya sesimtholile umfundisi ukuthi uyakhuphuka sibonile futhi ukuthi indlela akhuphuka ngayo sondela la sondela
Sibonile ukuthi indlela akhuphuka ngayo ukhuphuka ngale ndlela le engaphezulu kosonini nanini. Usonini nami usengaphezulu kaNkuluNkulu. Usehaya ngaphezulu kaNkuluNkulu. Ngoba wenzani? Ngoba wenzani mfundisi? Uqashe ngokholo. Qasha ngokholo. Yakhuphuka ncane. Njenge show esizokuthola sesemtholile umfundisi njengamanje siyasuka manje siya kwidila yakhe le athatha kuona lama drugs lawo. Siyabonga. Bayibiza usathane idila yakhe siyakuyona. Asamba. Wekhumalo. Kwakuqombe phaketheni lakho yini ama drugs ni lawo? Hayi elutho iphepha nje bengiliphethe. Advert.